Lapha ngiyakubona ngubani ibizo lakho? uZwelithini. uZwelithini? Unguye kalo? Ngubaba womntwana? Kunjani uZwelithini? Naphi? Kanti manje uZwelithini kabani? Ngokubani sibo? Mpofu. Ulimele la. Wenze njani? Njalo umuntu. Ekushayela. Ayi edlule ngihamba nje ifoni yami etimbayo umsindo. Umuntu okonemazi. Manzi. Etumbanga nomsindo bamutshaya ifoni. Ngihamba nje ifoni sisekhaya. Uvela ngapha etshwaleni. Vele emashoko. Ubunatheni kakhulu. Ngathi clip drift. Udawe kakhulu. Hayi. Ungadawanga. Hayi. Utshaya ngani? Elise. Ujikijele. Hayi ngijaye kambili. Beselisilo. Hayi enza ngibizela. Ubuyilo lo utshanga lithi. Ehamba la. Wena malonke. Usureport emapholiseni. Indaba ungareport. Hayi ngifana ngesibhedlela ngithi ngihamba epolice izinto esibhedlela. Kwenzakaleni lo? Abo 11 izolo. Ebusuku. Walala njalo. Manje lihlo livalekile leliphela. Livalekile kodwa uyabona. Asikhangela ukuthi na umfazi ulesisu lapho. Umthatha umntwana lo vele. Ethi indaba ngamthatha. Ngizomthatha manje ngiyabhalansa kahle. Okathi eswaswele imali. Isisu ngesakho kodwa. Uyabelieve ukuthi ngesakho uzamsupport umntwana. Ule mnyama ngabe? 23. Uyasebenza? Uyasebenza? Uthenga phento zomntwana. Usebenza ngani? Senza amapizza senza ufaka ama-tiling ngesilimo. Uzamsupport umntwana? Ungalahli umfazi wakho mfana. Naye Kade sibona ubungabuyizwa umbona so esekubona usilimele kanje uthathini? Bengeke. Bengeke wenza isibhani. Umfazi lethu ungabuyizwa umbona. Hayi. Inyanga yakhe phela le. Okay. So kade simele emapholiseni nje. Zama ukuthi ethathe incwadi welatshwa. Bakwelapha bakuthungile kuphela. Wasethi uphendula. Bayaphendula. Hayi ngiphendule ngale eprofile. Wasethi ubuyela. Alright, fine.